Guyzini, buyani ma sizohleba indaba zakaMseleku. Lalelani, umusa ke Guyzini uwenzile ke umsebenzi lo bakalibela khuluma ngawo. Athi ufuna ukwenza umsebenzi ukubonga uGog Flow ukuthi uphumile esibhedlela bese introduce uwife number 5. So ke umusa uhambile ke wayobika umsebenzi emsamo. Ngicabanga ukuthi bekhona uMacele yedwa ebafazini bakaMusa cause lapha abanye abafazi angibabonanga. Bekukhona noSine, noMpumelelo, noLwandle. Hey Guyzini, hayi umusa ke nangu phela uyambika ke lapha ubika kuFlow ukuthi lalela ke Flow kuzoyenzakala umsebenzi la ekhaya. Ngithi umusa wabe semdonsile uSine. Hayi Guyzini, hayi yabona nje uFlow, hayi Nkosi yami bandla uyidlozi labantu elikhathele. Hayi ukhathele Nkosi yami uFlow. Njalo makwenzakala amacala lapha eMzombe kuhlale kubikelwa yena. Njalo. Wamdonsa ke uNumusa, wadonsa uSine wathi lalela ke gogo uFlow. uSine ave ngihlupha. Ngicela ukuthi umsize, umenze ebe yingane right, elalelayo, ehloniphayo. Yebo, sithe sisamangazwe ukuthi nangu manje uSine naye secetshwe edlozini kwalandela uMpumelelo. Wathi nje umusa, uMpumelelo uthanda kabi ukuthi umenze ingane ezenzele yena or etshela abantu ukuthi uzenzela yena. Ufuna nje ukuthi uMpumelelo azi ukuthi no, izingane zakhe lezi akazenzayo uzenzela yena, akazenzeli umusa. Guyzini, I think uMpumelelo uyalayeka. I mean it's about time azi ukuthi izingane zakhe lezi akazenzile ezakhe because uMpumelelo uzoqhubeka Guyzini ezingane ethu uzenzela ubaba wakhe. So Guyzini, lapha eMzombe akekho nje umuntu safe. Umusa uyacebana ucebana idlozini. Uqala nje wenza izinto ezibhedayo lapha eMzombe. Lalela, ahlalwazi ukuthi usuzocetshwa ke. Usuzocetshwa kuGog Flow ukuthi wena usuwenza u1 no2 no3. Yey, noSine Nkosi yami bayamceba lapha edlozini. So nje yazini ku serious bafethu ayikho umuntu safe lapha eMzombe. uGog Flow khona uzodelisha nabo one by one because umusa uyokuceba. Ayiko Guyzini, umusa ke uyindoda engajikele emuva. Hayi umusa Nkosi yami, ngicela lalela, uyindoda ethembekile. Umenze into uzoyenza uyayenza. So ke umsebenzi Guyzini indeed wenzekile. Afika amandwendwe kaMseleku. Lalela, sagcwala imoto, kwafika amandwendwe kwa serious. Ayike bandla, enye into futhi esiyibonile ukuthi ayingebe begqoke kahle abantu bakwaMseleku, shame. Kanti ke nomama bakwaMseleku bafikile bawuhlonipha umcimbi, baqoka kahle njengomama, bathola amaduku. Yabona nje kwa right nje kwabonakala ukuthi la ekhaya kwenziwa umcimbi. Hayi umusa bengumusa ngoba shame umusa, one thing about umusa, shame uyaphoxana. Hayi uyaphoxana shame lo baba uzokuphoxa. So umusa ke wenzani uyalontuza. Useyabika ke lapha useyasukuma kuyasho ukuthi no, ngithi angikwenze lo mcimbi ngibonge abafazi bami laba abangisizile ngakha lo muzi umile nje namhlanje. It's not because of mina, it's because of abafazi bami bakwazi ukungisiza bangilekelela. Kodwa ke ngoba naba abafazi bami bakhona futhi niyabazi nani, ngifuna nazi ukuthi khona omunye okhona eningamazi engifisa ukuthi naye nimbone ngoba naye ngisazomthatha ngimenza umfazi. So guys, currently unumber 5 as bashutha okwangoku akakathatha unumber 5 ezwe umfazi, usase igirlfriend nje kaMusa eyaziwayo ema. Yey Guyzini, ngithi umusa esetshelile ke ihlwele abantu amandwendwe ukuthi kuno number 5 mele ehambe. I think mele bephume kule ndla bayo abakuyona beye kwenye indlu beyombonela khona unumber 5. Ngiyacabanga kanjalo because ushilo umusa ukuthi sekumele siphume sambeni siye somewhere. So yey mangitsho abafazi bakaMusa bamangala ukuthi hayibo kwenzakalani ke manje. I think uMacele though ubazi noMakhumalo nayo betsheliwe. uMakhumalo watshela uMangwapho ukuthi unumber 5 uzofika. Umuntu obengazi at all uMayeni. Umayeni ke Nkosi yami njengenjwayelo wahluleka Nkosi yami ukuyibamba
waphendula lapho ukuthi hey, yena nje ubengajabulile, ubengeneme neze ezwa kuthiwa uwife number 5 uyeza. Uyasho la ulontuzana uMayeni ukuthi kwakhona lokho ukuthi uwife number 5 efike egcikeni laka Flow ezoma ngenyawo ukudelela igceke lika Flow. Hayibo guysini, kanti unumber 5 bekumele enze njani guysini? Bekumele engami ngenyawo mhlambe enze njani, eguqe enze njani? Hayibo, uMacele uMayeni, I'm sorry, uMayeni ucabanga ukuthi ubani lapha kaMseleki ukuthi sekezotshela unumber 5 ukuthi enzeni, ngoba phela ingane akayena umameza la ka number 5, so therefore akakwazi ukumtshela unumber 5 ukuthi ungami ngenyawo noma yenzani. Kodwa guys, into engizotshela yona ngomusa, hayi bandla, hayi no, hayi unesibindi shame, hayi unesibindi. Even ngisho amakhosikazi akhe ebona ukuthi awaneme amakhosikazi akhe awayijabuleli le ndaba ka number 5, but uyaqhubeka yena eyenze. Uthi nje lalela, unumber 5 uzongena la kwaMseleki, bayathanda abafazi babi, abathandi uzongena. So ke guysini angazi ukuthi iyozala nkomoni, angazi lokwanyempela, angazi noma uma ngwabe benoMayeni bazosukuma beshiya umcimbi behambe bephindele endlini zabo. Yey, angazi lokho ukuthi angazi ukuthi iyozala nkomoni, asazi guysini, sesiyobona namhlanje ebusuku. Hayi bafethu, khona into esalayo, nangu uMakhumalo benoMayeni behleba. Hey baze bahleba abantu. Hayi lalela, on the previous season ne bakhiphana maya ku dinner date, bafika bakhuluma ngoMayeni, bathu delusional, okay, baphinda futhi ngeze izandla ngalaba bobabili, kahle abazwanga ukuthi le ndaba uMayeni yamphatha kabuhlungu. Bayikhiphile ke futhi bayakwenye futhi dinner dates, bafika benzani, bakhuluma ngoMayeni. Zwanini guysini, zwanini, yabona uthobile. Guysini, ngeke sesengimkhulumele ku enough, like at this point I'm like ngeke unochuku uyasukelana, and usukelana ngale indlela eziphansi enganakeki. Nangu-ke phela uthobile sezana isigaxa sokuthi kwakune bill kwakumele ibhadalwe ngelanga ubaba uMusa Mseleki admithwe ngayo esibhedlela. I think kwashiwo ke guysini ukuthi i-medical aid abanayo, of which iyenza sense guysini, they are a big family, for them to have medical aid it will be a waste of money, because you know they will be paying around 50k guys, like they are a big family, you know, imagine paying 50k monthly towards medical aid and akekho umuntu ogulayo kangako, you know, it's a waste of money. So kwasekushwa ukuthi no, i-medical aid abanayo, and ngathi kumele kubhadalwe cash. Sixoxela uthobile ke namhlanje uyilanda fresh, uthi nje uthobile ibill kwaku 100,000, yes, ukuthi uMusa admithwe esibhedlela, 100k. Uthiwa ke kwakhulunywa ke phela uMacele watshela abanye abafazi ukuthi hayibo nakho kuthiwa kudingakala 100,000 kuze uMusa ezoadmithwa nani. Hayi kuthi uthobile ke Nkosi yami, uthobile umphathi wemali. No, yena she is financially stable. I think that's one thing we cannot take away from Makhumalo. She is financially stable with or without Mseleki. The girl has money, okay? But uyasitshela, one usitshela ukuthi ibili 100k ekadingakala, two usitshela ukuthi uyena oyiswayipile le 100k. Guys, unothobile banemali wema. Guys, please get your money right. Awucabanga nje une 100k ehleli ilindile ukuthi mangathiwa khona umuntu ogulayo la ekhaya izosebenza. You understand? Ayisuka man. Get your money right. So yeah guys, uthobile ke uyasho lana ukuthi I think kwashiwo ukuthi labanye abafazi nabo bazonkhipha ishare yabo, so ngiyacabanga ukuthi mhlambe each wife had to pay like 25,000 to contribute towards umthombeni, right? Thiwa ke
uMayeni wathi nje nakayingeni futhi akahlangene nalokho futhi nje ayimdingi le ndaba. Okay, sizoxoxela ubani? uMakhumalo. Right, uMakhumalo noMangwabe phela ukuthi kuthiwa uMayeni wathi ayimdingi akahlangene, of which guys ngicabanga ukuthi uMakhumalo unamanga. Guys, ngazi uMakhumalo unamanga, angazi, but ngiyacabanga ukuthi unamanga because uMacele naye wayisho le ndaba ukuthi kuthiwe mangabe se-admithwa uMthombeni esibhedlela kwadingakala imali. Okay, kwase kwamele ukuthi becontribute bonke bengabafazi bakaMusa Mseleko. At first mangabe besamtshela uMayeni ngendaba yemali uqale akangayizwisisa kahle. Okay, but she later came around. So ke asazi ke guys, because at the end of the day imali bekumele ingene ku-account kaMakhumalo. So uMakhumalo methi imali ayingenanga ku-account yakhe asikwazi futhi ukumphikisa okutheni, but then uMacele uthi uMayeni came around. Kahle kahle kwenzakalani asazi. Yey, sacela ukuthi besiclear up yona le ndaba yemali ku next season. Siyayithanda indaba zakaMseleko, siyayithanda, but guys, honestly I think uThobile ube wrong ngokuthi ekhulume ngale ndaba ku National TV. I think honestly ube wrong bekungamelanga ekhulume ngale ndaba yemali. And nakhona umpainter uLontusana uMayeni as if ubengathanda ukubhadalela uMusa, you get. And I think mhlawumbe at first uMayeni mhlawumbe bengayithatha ngathi indaba seriously, noma ubeyithatha ngokuthi since they are going through a separation, because remember ukuthi uMayeni at one point ubehlala kubo, manje usebuyile usehlala eMzube, but at one point ubehlala kubo. Lalela ngixoxele futhi ezinye indaba. Yey, mangithi uMangwabe uMangwabe noMakhumalo bayahleba guys, ngeke hayi bayahleba shame. Nakho kokunye kuthiwa phela uMusa sephumile esibhedlela usezonekekelwa abafazi bakhe, kuthiwa waqala waphumela kwaMacele kamfazi omdala, of which vele i-protocol wanakekelwa uMacele kuMusa, wamnesa uMacele back to health. Okay, kuthiwa ke after some time kusho uMakhumalo benoMangwabe kuthiwa after some time ke waseweze eMzumbe ke uMusa, I think waqala kaThobile, wanakekelwa uThobile, and then waya kwaMangwabe. Right, kuthiwa ke uMayeni wabuya futhi eMzumbe, wathi nje lalela uyabuya yena eMzumbe, aka understand ukuthi indaba uMusa engasezi kwakhe. Yey, kuthiwa nje uMayeni walwela insuku, wafuna ukuthi like kwenzakala lento kade vele yenzakala, you get, because siyazi engani ukuthi uMusa ulala kwaMacele, elalwe kaMayeni, elale kaMakhumalo, ephinde elale kwaMangwabe. But then because uMayeni uhambile, uMusa insuku zakhe angazi bese zinjani, but then uMayeni umebuya wabuya walwela insuku yey, kuthiwa nje uMayeni wathi nje futhi uMusa akaguli uyafake. So nje wathi hey wena Musa buya uzila kwami, or else futhi nje wena uguli uyafake. Okay, nangoku uMakhumalo eseya lapha ku direct section esethini uMayeni selfish. Hey guys, indaba kaMayeni benoMakhumalo, please mina ngisacela ukuthi bebehlale phansi kahle, ibekwe phansi, sitshele ukuthi yaqala kuphi kanjani babangani, you get, because like mina ngiconfused guys, angazi ngempela ukuthi uMayeni noMakhumalo babangani. Ngiyazi ukuthi uMayeni ubuyile this season ekwatela ukuthi uThobile wathi delusional, but mhlawumbe uThobile wahetheka by the time bethi abayi kumembeso wakhe, and ngiyazi ukuthi uMacele noThobile babanga ukuthi uMacele akayanga kumembeso kaThobile, so therefore i-relationship yabo vele yaba shake, yaqhekezeka, you get. Lokho ngiyakunderstand, but indaba kaMayeni benoMakhumalo ukuthi babangani angiyazi, like sisacela nje kube khona umuntu osichazelayo. uMakhumalo futhi uyasho la ukuthi at one point in the earlier seasons uMusa khona la sakamcela khona ukuthi emncedise ngomcimbi, even namanje uMusa umcelela ukuthi emncedise ngomcimbi. So kuthiwa ke uMayeni wakhuluma futhi nalapho wathi nje hey wena Thobile uthanda kabi ukuzenza umfazi wedwa la ekhaya, futhi nje angeke kuze kwenzeke ukuthi wena ube umfazi wedwa la ekhaya,
you get. So uThobile ke uyasho ukuthi this time around umtshelile uMusa ukuthi akafuni futhi ukubona into enjalo iphinde yenzeka. So uMusa kushilo ukuthi I know ungakukhuleka ngalokho, this time around ngizoyinakekela. But then guys, again, it seems like there are underlying issue esingawazi phakathi kwaMayeni noMakhumalo. Personally mina ngiyafisa ukwazi because hi angikwazi abantu abangabhekani kanje, like bahlale each and every time uMayeni uzokhuluma ngoThobile ethi hey uThobile lengane yayishaya isigubhu lengane, you get. uThobile naye every chance she gets ukhuluma ngoMayeni, hey uMayeni nje mina, hey uMayeni u-selfish, uMayeni u-delusional, uMayeni u-this, uMayeni u-that. Yay guys, wozani nizositshela ukuthi laba bobabili babangani? Angeke. But anyway guys, mina personally I think uMakhumalo noMaNgwabi bobabili bebe wrong, like bebe wrong. You know, I think maybe on the previous season laba bekhuluma khona ngoMayeni bembethi delusional nani anginakanga kangaka ukuthi hayi le ndaba izom-affect uMayeni. Im-affectile uMayeni guys, sonke sibonile. 2, uMayeni emotionally akekho right. I think uMusa usekushilo lokho. uMusa wasenza i-meeting noMpumelelo wathi no, asemphatheni kahle uMayeni because uMayeni emotionally akekho right, like just nje mentally uMayeni akafuni into ezomtriggerisha. Okay, so for uMakhumalo benoMaNgwabi beqhubeke behambe beyoba nedina based on igama likaMayeni, guys, lokho beku wrong kakhulu. They were selfish themselves, bebe selfish, bengamcabangela omunye umuntu ukuthi she have mental illness, not necessarily like mental illness, but uMayeni guys akayidingi into ezomtriggerisha. Wesika ukuzo sister wife bakhe bemhleba. Okay, because lezinto abamtshela abayishoyo ngaye angeke bese bezisho face to face. Uma engabekwa la uMayeni angeke bese bezisho, bazozisho nje ngekho, bazisho kanje TV because bayazi ukuthi zizofika kuye either way, so bazisho ngamabomu, you get. So honestly guys, I don't even want to call them names, but at this point uMakhumalo noMaNgwabi very wrong. It was unnecessary. They shouldn't have let dinner date nje based on igama likaMayeni. It be wrong on all levels guys, wrong. If uMayeni mara akayikhiphanga, she could have been confronted, even if bayenza in front of us, phambi kwethu, phambi kwama-camera, because indaba siyayithanda-ke zakwamseleku. But whilst they are confronting yena uMayeni ukuthi lalela-ke Mayeni, imali like iyadingeka, imali ka123 123 awuyikhiphanga nani indaba, sicela ukwazi izizathu so that sizowazi ngempela ukuthi yini isizathu sikaMayeni, of which vele uMayeni if akayicontributanga imali towards uMusa esesibhedlela, she was definitely wrong. You know, Musa is still her husband, whether they are currently going through a separation or their relationship is currently facing rocks, still Musa is still her husband. She should have contributed just like the other wives. However, uThobile noMaNgwabi ukuhleba uMayeni the way they did, wrong guys, wrong. And also guys, hi yasiqina kangaka manje friendship kaMayeni noMaNgwabi. Hayi yaqina nje manje friendship. Lalela, yey angiyazi nje guys. I mean kaThobile noMaNgwabi guys, if you remember correctly, uThobile noMaNgwabi basake baxabana guys, babanga indaba yokababa kaThobile. Wesike futhi uMaNgwabi azikho zinhle izinto ezisho ngobaba kaThobile, ethi nje umkhulu uhlukumeza izingane zami. Like angicabanga ukuthi khona umuntu emhlabeni ozothanda ukuthi kukhulunywe kanjalo ngomzali wakhe noma ngobaba wakhe, you get. But yay iqinile manje i-friendship kaMaNgwabi noThobile. It's like they never had issues before. And this is why I'm telling you ukuthi, you know, when people have a common enemy, because trust and believe, I don't think if friendship kaMaNgwabi noThobile is genuine. I just think currently they both dislike uMayeni bobabili, so therefore they are forming a strong friendship based on that. Ay guys, kahleni, it's giving high school. It's giving high school. Nibadala to form a friendship based on the fact that you have a common enemy. Nibadala ngeke. Guys, this hunje, they need to be called to order.
they need to be called to order. And they are being called by me ke sana. Yeah, wrong nje because I don't think uThobile no Mangwabe, yes, at first they were friends, but basho bona kusho ukuthi i-friendship yabo yahamba yaphela. Why? Because bashare indoda. Namanje i-friendship yabo ayikho nje genuine, ihlanganiswe umayeni. Indaba mangabe behlangane igama likamayeni, hayi ehleni bonini. Anyway guys, nje ngithe nje ngizokhulumela umayeni, ngithe nje ngizobhodla ngikhulumela umayeni because ngikhathele to uThobile noMangwabi. Hayi ke guys, anyeke phela siyeke izinto siyiyeka wrong. Anyway guys, and that's it from us. Lalela, ngisazonibuyela futhi nenye review after tonight's episode because ezakomsele kwindaba siyazithanda futhi siyazifuna futhi sizifuna fresh ke sana.